iKWAZULU-NATALI inenduna engaphezulu kwa-2000 okuyisibalo esikhulu ukudlula ezinye izifundazwe. Induna zineqhaza elikhulu esifundazweni ukubala uxazulula ingxabano emphakathini. Kunengxenye yemali abayiholelwa nguhulumeni ngeqhaza labo. Kamuva kunesibalo seyinduna ezibulewe esifundazweni okubenza abahlaleli ovalweni. Kusaboshwa abasolwa abangu-33 babili kuphela abagotshiwe. Lapha sikhuluma ngophuli bomdabu okungabanini bezwe ngokwendabuko ababulewe abandlule emashumi-55. Akukho ngisho i-Commission of Inquiry esike ya establishwa noma ke i-task team njengoba ke kwenzeke mangabe kubulawa osopolitiki. La kubhlungu khona ukuthi noma kufa induna nganoma yiluphi uhlobo asiboni kuboshwa umuntu, asiboni si-attend amacala enkantolo nophenyo kuthiwa liyaqhubeka, singazwana ukuthi umphenyo ecala ubani. So kuyasilimaza kakhulu ngoba njengoba singabantu besifazane nje makhamba amadoda ubukhulu bomdabu buyashabalala. Kusolwa ukuthi imbangela yokubulawa kwenduna ibangwa ingxabano zemndeni, imbango yomhlaba namatekisi. Uhulumeni uthi usebenzisana namaphoyisa ukusungula ithimba elikhethekile elizolwa nalesihlava. Sithathe isinqumo sokuthi sonke sibambisane sizinhlaka ezihlukahlukene ekutheni sibhekane ngqo nobugebengu, sibhekane ngqo nazo izigebengu, siphinde futhi sizikhiphe emphakathini, siphinde siyenze isiqiniseko sokuthi ukusebenza namaphoyisa kuyaphumelela ekutheni ziphume izigebengu ezindaweni zomphakathi. Undunankulu uthi lizophinde liqikelele ukuphepha kwezinduna bongane igema indaba ze SABC eThekwini.